bamele emadlebeni bangene baphume nangangazi nokuthi kwakuseyilula ukuthi ngibuze bakuthwala ukuze kumfundisi wami wangemuyisi uJesu ngathi kutholwane kanti umfundisi kwabe kutholwane mawusithi ngiyayeka kuba lento kade okunye family thanwe yona nawe ngizothola nikuvaka lokho ngangazi ukuthi kusezwini David mayifika ikwini wabuza umbuzo umuntu wathi kutholwane nazange ngifuna ukuze sontweni ngangifuna ukuza kuye angifuna i-transformation angifuna umuzwa angifuna ukuzwa touch izwi LeNkosi ngilo linawe phakathi. You have to know not to read the way but find yourself in the way. And then live the life. He said to not worry about eating and drinking. Find yourself and have peace. Sifumane. Siphelile. Because I get a few njengokusuka this place. Ize ngiyabuza uNkulunkulu kahle weNkosi. Kusho ukuthi kanti esikhathini kuya kumfundisa uNduma. Eka ngiphuthuma uNkulunkulu uthanga ngiphuthuma. Engithandaza lokho ngibuya ngibona uAbraham. Wayefuna ungikhombisa uNkulunkulu ukuthi ngizohamba kulokhu ugcobo. Yo